Emakhosini-ke, amakhosi amakhulu iy'ngane zakwethu, iy'ngane zedlozi. Ekuseni nje kusempondo zankomo, ngizawucela nje la sike sithi ukuqhubeka nalesi hloko sesibani, amakhandlela. La ey'baneni zingane zedlozi, ngizawucela nje ke sithi ukunaba kancane. Kunale nkulumo engithatha bese ngiyayibuka la ehamba bese iyadinga ebantwini abaningi ukuthi bayazi. Sizokhuluma nje ngesihloko sey'bani, amakhandlela. La emakhandleleni ngenza ukuthi before I do talk about this topic of candles, ngizocela ukuthi uma uqala ukuyibona le video kamkhulu wasemakhosini, ukuqala ukubona umkhulu ekuseni nje kusakusempondo zankomo ngoba nami ngiyathi ukuvuswa idlozi, bese ngithi ukuthi ukushaya nje le video kancane. Kunembono ethize engiyibone abantu bayadinga ukuthi bazi ngalesi hloko. La emakhandleleni sizawuqhubeka nje la agcina khona. If uzonakusisa ngicabanga sagcina esibaneni esibomvu nesinsundu noma nesimnyama. Lana ngenza ukuthi amakhandlela eliphinki, ngizocela nje siqale kulona eliphinki. Ikhandlela eliphinki zingenza ukuthi ingane zedlozi limele abantwana, iy'ngane ezisuke zincane ezingakwazi ukuyikhulumela. Ligudi kakhulu uma ngabe uzolenza for iladi, uma ngabe nje wenza noma iliphi iladi ofuna ukulenza emndenini uze ungalishiyile lo khandlela. Wenzela ukuthi nalezi iy'ngane ezisuke zahamba zincane zingakwazi ukuyikhulumela noma ezachithekayo zanjani njani, kodwa-ke ukwazi ukuthi uyi-include ney'thunywa nje zey'ngane, ikakhulukazi-ke ucele nakuzona inhlahla nokunye okuningi, ziyokuvulela nje inhlahla futhi enkulu kabi, ziyokuvulela ziqaqele namafindo asuke eboshiwe. Nanokuthandaza-ke kusona futhi isibane esiphinki uzosibeka nezinye engiyomenshina ngelinye ilanga, kodwa kwakuhle ukuthi usibeke nesiyelo nesiblue nesimhlophe, bese-ke uthi ukukhuleka nje kancane ucele nakhona ey'thunyweni zabantwana. Isithunywa-ke noma ibane-ke zengane okwazi ukuthi abantu abasuke beklini ngale ndlela kakhulu, kangangokuthi izinto ey'ningi wovamisa ukubukisisa abacishe bafane nengilozi kamoya nxa yehlika kumuntu. Basuke bengena inkinga noma besuke bengena ndaba nokusuka kwenzeka ezweni, ikakhulukazi they do get into you ngale ndlela ukuthi asifune muntu osuke ezokungcolisa noma osuke ewumuntu, ikakhulukazi uma umuntu kamoya. Sengikhuluma nabantu bamoya uma ngikhuluma ngokuthi ozokungcolisa. Uma umuntu kamoya uzokhuleka uthole ukuthi ungene izithunywa zey'ngane, abafune muntu osuke ezokungcolisa, ngaba umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, basuke bengafune muntu. So isikhathi esiningi nje bavamise ukuthi izona ey'thunywa, ezinye zey'thunywa ezithi uma yifika kuwena zimise indaba yokuthi ube nomuntu osuke uzwana naye noma oyisithandwa sakho noma ozofanele ngabe uyamgana noma uyaganwa kuyena, ushade naye. Zinamandla-ke kakhulu. Bese kuba-ke size la esibaneni esi-orange. Isibani esi-orange-ke isibani esifikayo besingajwayele ukukhiqizwa kakhulu ema-factory, kodwa lesibani ukusibheke ngoba sinamandla ey'ntweni eziningi. Sivamise ukumelana nentonga yethusi yokubusa kuwena, so sinamandla ekuthenini sikhiqize noma sikuphe amandla okubusa phezu kwezitha. Nanoma yiphi impi osuke ubhekene nayo, siyayinqoba noma siyayicindezela ingakwazi ukuba namandla phezu kwesimo sempilo yakho uqobo. Then-ke emveni kwalokho uthole ukubusa yonke into yakho ishona. So-ke kubalulekile ukuthi noma ngakuthi uyasebenzisa naso uma ngabe ukhuleka, sisebenzise nje uma ngabe ukuthi uyasithola noma usuke wasibuka wabe usuyasithanda, ngoba kusho ukuthi kukhona le ndima esizoyidlala phezu kwempilo yakho.
size la isibanini esiyelo. Isibani esiyelo isibani sezidalwa zonke, kakhulukazi being optimist and benefit to everything osuke uzoyicela nosuke uzoyicela ezithunyweni naseyidalweni, noma kuthiwa uwenzela iladi, noma kuthiwa uthatha ijazi, noma wenza ini osuke uzoyenza, but ukulayitha sona sidonsa leso sidalwa esizokwenza futhi siyenza everything osuke uyicela ngaleso sikhathi, representable as umuntu osuke optimist and benefit. If uke ungawazi ukuba optimist and benefit, it's like uba umholi at the same time okwazi ukuholela abantu entweni enhle, ngoba unake ngoba the time uma wathi uzosebenzisa entweni wrong, noma uthi usithatha mhlasimbe uwenza into esuke ingasile, uma ukuthi idalwa zizonke azikwazi ukuthi zi-approve leyo nto. Sengiyasho nje ngenzela ukuthi ubhekisise ukuthi isigude ekuthenini kakhulukazi uma kuzothathwa omajazi nakhona ezibanini emaladini, amaladi wonke ngokuhlukahlukana kwawo. Simele ubuholi noma simele impumelelo yakho eyidalweni, yonke into oyicelayo iyabe bese iyenzeka noma isheshe izwakale ezithunyweni, noma ke ingeze ukuthatha isikhathi esifana ngoba phela abanye bethathe izinto zabo kodwa bese ziyezwakala ngokusheshsha, kwabanye ithatha isikhathi ukuthi kuzwakale, ngenxa ukuthi ke lapho kodwa kusuke izidalwa noma idlozi nezithunya zisahleli phansi sisaxoxa indaba yakho zisayihlela. Ukhumbule kunale ngoma esiyayisima ihlabelela usenkonzweni noma yayithi kwahlala phansi kwahlela ngawe. Kubaleke ukwazi ke lokho ngoba kubalekile naseyidalweni idalwa ziyahlala phansi sihlele ngempilo yakho, sibheke ukuthi umntwana wethu njobe kanjena ezimisele noma enza into ukuthi nokuthi kuzokwenzekalana ngaye, yipi into esingakwazi uhamba simenzele yona noma esingamvulele yona amapha amasango esingahambe simvulele yona izifisweni zakhe zonke ezinhle. Sigudike lapho ke isibane siyelo, simele ke futhi ke zonke idalwa esuke ezikhona representable, isidalwa esiseduze kakhulu noma ngathi ni isibane okay, ake sime lapho, ake ngiqhubeke sike singene la kulesi sibani esihlaza. Isibani esihlaza isibani esiveza kakhulukazi isimo semvelo noma isimo samandla emvelo, nature, kakhulukazi la like izitshalo, izihlahla, imithi. So isirepresent kakhulukazi lo muntu owayisuke ephatha amakhambi, ekwazi ukwenza ini ehlanganisa amakhambi enze njani leso sidalwa siyakwazi ukuyidonsa, and futhi siyakwazi naso ukulwa nesimo sezitha sizinqobe ngendlela kangangokuthi silesi sidalwa esikwazi ukuyidisguise phakathi kwezitha, esikwazi ukuhlala phakathi kwezitha zawo. Ake ngithi nje uyakwazi ukuthi uma ngabe usikhanyisile noma ucelile ukwazi ukuba phakathi kwezitha zakho, zibhizi zihleka nawe kodwa manje zibe zikhuluma ngale noma zenza esuke sikwenza, kodwa ke sinalawo mandla enature, but representable for ezidalweni ezisuke zilokhuzana, kusophiwa kakhulukazi amandla olokhuzana obunyanga abaphathi beyikhwama. Okay Makhosi, nganza ukuthi kule sisibane ke sokuxoxa ngaso manje la isibane esiblue. Isibane esiblue simandle kakhulukazi ekuthenini noma si representa okuyidalwa kuyizona ama-enforcers of the rule. So siyakwazi ukusebenza kakhulukazi uma ngabe uzokwenza noma uzoshaya umthandazo ucela ukuthi ucelele into yakho, ukuthi noma impilo yakho ukuthi sengazi ukuthi izinto eziningi zingahamba kanje nakanje kanje, yabo, ngoba isona esikwaziyo kahle kahle ukulawula izinto eziningi, noma ngithi ama-enforcers of the rules, ngabashayi nje bemthetho, siyakwazi nokulawula nokubhekisisa njalo, ngibeke kanjalo in a simple way. Usakwazi ukubeka silawule impilo yakho nendlela, but sigude ekuthenini ucelele impilo yakho, ekuthenini ucela into osengazi ukuthi empilweni kungavela ukuthi nokuthi suthi sinama good wishes esikwazi ukwenza. Bese siza la esibaneni esilokhuzana esi-purple. U-purple uyisilokhuzana, uyisibani sama-critical thinkers.
Most of the time if ungabe unenkinga ubona ukuthi sekunzima ekuthenini awusazi ukuthi uzofanele uwenze njani, if usikhanyisa sona ucela kuso ucelela esidalweni ukuthi ake sikuvezele isisombululo, siyakwazi ukuthi siveze isisombululo ngalesikhathi uvala amehlo usuyitshela ukuthi usulahle ithemba. That's purple. That's why I call it's a critical thinker, the one who identifies the problem in a critical condition and solve it. Qhamuke sebuya ne-solution. Isona-ke isibani ke esimhlophe bese esipurple, bese siza la esibanini esimhlophe. Isibani esimhlophe ke siujikelele la, it's like all in one. Kodwa sihle kakhulukazi eyintweni eningi ukuthi ke sona ke sibiza yonke imimoya siyayiqoqa sisondeze eduze, sihle eyintweni eningi. Generally sikwazi nje ukwenza okuningi, ukucelela okuhle, ukukhanyisa umuntu simsuse from ebumnyameni, uyabona nje sinezinto eziningi but sogxila ngaso kakhulu sengisichaza sisodwa ngelinye ilanga. Okwamanje ngiyabonga ingane zakwethu, ngiyabonga ingane zedlozi. Thank you for watching this video up until the end. Thokoza makhosi. Amen.